Incwadi kaNahume. UNahume wokuqala. Isiprofetho ngeNineve, incwadi yombono kaNahume wase-Elikoshi. UJehova unguNkulunkulu oshisekelayo nophindiselayo. UJehova uyaphindisela. Ugcwele ukufutheka. UJehova uphindisela kwabamelene naye. Ugcinela izitha zakhe intukuthelo. UJehova wephuza ukuthukuthela. Mkhulu ngamandla. Akenzi onecala abe msulwa. UJehova unendlela yakhe esivunguvungwini nasesiphephweni. Namafu ayibhuqu lezinyawo zakhe. Uyakhuza ulwandle, alomise. Ashise nemifula yonke. IBashani liyawuma kanye neKhameli. Nezimbali zaseLebanoni ziyabuna. Izintaba ziyathuthumela phambi kwakhe. Amagquma ayancibilika. Umhlaba uyaphakama ebusweni bakhe. Yebo, nakho konke okuhlala kuwo. Ngubani ongema ebusweni bentukuthelo yakhe na? Ngubani ongema ekufuthekeni kolaka lwakhe na? Ukufutheka kwakhe kuthululiwe njengomlilo, namadwala ayaqhekezeka phambi kwakhe. UJehova muhle, uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyabazi abaphephela kuye. Kepha ngesikhukhula esiphuphumayo uyakuqeda indawo yakhona, axoshele izitha zakhe ebumnyameni. Enikucebayo ngoJehova uyakuqeda yena. Ukuhlupheka akuyikuvela ngokwesibili. Lapho bethandela njengameva, benjengabaminzileyo ophuzweni lwabo, bayakuqedwa nokuqedwa njengamabibi omileyo. Kuphume kuwe owamcebela uJehova okubi, wanika isiluleko esibi. Usho kanje uJehova, uthi, Noma benamandla, futhi bebaningi, nokho bayakuqedwa, banyamalale. Noma ngikuhluphile, angisayikukuhlupha. Sengiyakulaphula ijoka eliphezu kwakho, ngigqabule izibopho zakho. Kepha uJehova uyalezile ngawe, ukuthi akusayikuhlwanyelwa okwegama lakho. Endlini yawonkulunkulu bakho ngiyakunquma izithombe ezibaziweyo nezibunjiweyo, ngiyakulungisa ithuna lakho, ngokuba awuyinto yalutho. Beka ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle, omemezela ukuthula. Gubha imikhosi yakho, Juda, ugcwalise izithembiso zakho. Ngokuba omubi akasayikudabula kuwe. Unqunyiwe ngokupheleleyo. UNahume wesibili. Kukhuphukela umchithi kuwe, gcina inqaba. Ulinde indlela. Uqinise izinkalo zakho. Uwenze amandla akho ukuba aqine. Ngokuba uJehova uyabuyisa ukuphakama kukaJakobe, njengokuphakama kuka-Israyeli. Lokhu abathululayo bebathululile. Bachitha amagatsha emivini yabo. Izihlangu zamaqhawe akhe zibomvu. Amadoda anamandla embethe okubomvu. Izinqola zibengezela umlilo ensimbini ngosuku lokuzilungisela kwakhe. Imikhonto iyaveva. Izinqola ziyahlanya ezitaladini. Ziyaficana ezigcawini. Ukubonakala kwazo kunjengezimbaqa. Zigijima njengemibani. Useyakhumbula izikhulu zakhe. Ziyakhubeka ekuhambeni kwazo. Zisheshela izingange zakhona. Izivikelo ziyalungiswa. Amasango emifula ayavulwa. Indlu yamakhosi iyancibilika. Kunqunyiwe, liyambulwa, lisuswe. Izincekukazi zalo zibubula ngezwi lamajuba. Zibetha phezu kwezinhliziyo zazo. Kepha iNineve linjengechibi lamanzi kwasendulo. Nokho bayabaleka. Yimani, yimani. Kepha akakho ophendukayo. Phangani isiliva. Phangani igolide. Ngokuba akukho ukuphela kokunqwatshelweyo. Nokukhazimula kwazo zonke izinto ezinxanelekayo. Liyize, alisenalutho, lichithekile. Inhliziyo iyancibilika. Amadolo ayashayana. Imihelo isezinkalweni zonke. Nobuso babo bonke buphaphathekile. Uphi umphandu wezingonyama? Nedlelo lamabhongo ezingonyama? Lapho kwahamba ingonyama nengonyamakazi nebhongo lengonyama. Kungekho okwesabisayo na? Ingonyama yadwengula okwanele amabhongo ayo. Yabindela izingonyamakazi zayo. Yagcwalisa imiphandu yayo ngempango. Nemigede yayo ngengxuxu. Bheka, ngimelene nawe, usho uJehova Sebawoti. Ngiyakushisa izinqola zakho emsini, inkemba idle amabhongo akho ezingonyama. Ngiyakunquma impango yakho emhlabeni, nezwi lezithunywa zakho alisayikuzwakala. UNahume wesithathu. Wokumuzi wezingazi. Wonke ugcwele amanga nempango. Ukuphanga akupheli. Ngukuqhuma kwesiswebhu, nomsindo wokugodlozela kwamasondo, namahhashi agadulayo, nezinqola ezixhumayo, ngabamahhashi abasukelayo, nenkemba enjengelangabi, nomkhonto onyazimayo. Abaningi ababuleweyo nenqwaba yezidumbu. Kungekho ukuphela kwezidikadika. Bakhubeka ngezidikadika zabo. Ngenxa yobuningi bobufebe besifebe esibukekayo, umnikazi wokulumba, esithengisa izizwe ngobufebe baso, nemindeni ngamalumbo aso. Bheka, ngimelene nawe, usho uJehova Sebawoti. Ngiyakuphakamisa imiphetho yakho ebusweni bakho, ngibonise izizwe ubunqunu bakho, nemibuso ihlazo lakho. Ngiyakuphonsa okunengakayo phezu kwakho, ngikuhlazise, ngikubeke ube yinto ebukwayo. Kuyakuthi bonke abakubonayo bakubalekele, bathi, iNineve lichithekile. Ngubani oyakulililela na? Ngiyakukufunelaphi abaduduzi na? Umuhle wena kuneno Amoni elaliphakathi kwemifula, elalizungezwe ngamanzi, elilugange lwalo lwalululwandle, nelidonga lwalo lungamanzi na? IKushe neGibithe kwakungamandla alo angenakuphela. UPhuthi namaLubi babengabasizi bakho. Nalo lamukiswa, laya ekuthunjweni. Nezingane zalo zachotshozwa ezingosini zazo zonke izitaladi. Benza inkatho ngezikhulu zalo. Nabo bonke abakhulu balo baboshwa ngamaketanga. Uyakudakwa nawe, ufihlwe. Futhi uyakufuna inqaba yokubalekela izitha. Zonke izinqaba zakho ziyimikhiwane, enamakhiwane ayingqalabutho. Uma inyakaziswa, awela emlonyeni wodlayo. Bheka, abantu bakho phakathi kwakho bangabesifazane nje. Amasango ezwe lakho avulekele impela izitha zakho. Umlilo udlile imigoqo yakho. Zikhelele amanzi okuvinjezelwa. Uqinise izinqaba zakho. Ngena odakeni. Uxove ibumba. Uqinise uhonela. Lapho umlilo uyakukuqeda. Inkemba ikunqume. Ikudle njengenkasa. Zandise njengenkasa. Zandise njengesikhonyane. Wandisile abathengisi bakho kunezinkanyezi zezulu. Inkasa iyakhula, indize imuke. Izikhulu zakho zinjengezinkumbi. Nezinduna zakho zinjengamaqulo esikhonyane, esihlezi phakathi kwezingange ngosuku olumakhaza. Kepha lapho liphuma ilanga, sindize simuke. Ingabe isaziwa indawo yaso ukuthi iphi? Abelusi bakho balele, nkosi yase-Asiriya. Abakhulu bakho bayaphumula. Abantu bakho bahlakazekile ezintabeni. Akakho obabuthayo. Akukho ukupholiswa kokwaphulwa kwakho. Umvimbo wakho unzima. Bonke abezwa umbiko ngawe bashaya izandla ngawe. Ngokuba ngubani ububi bakho, obungadlulelanga njalo phezu kwakhe na?